Celtic bakhona abesikhukhune bakhona bonke bazoduma elilodwa lamaqembu la enkundleni labo Mahleke Bulala akuphekela lebhola andizi iphumbule ntombuzo ukubhekelela leyo ndoda futhi yafitshwa ke lapha ke lebhola akubhekela lapha ke lebhola iso inesikhathi abe ilo inelithuba uthi ekhuluma ndoda buwa baba iso inesikhathi Mahleke Bulala akambhekanga ke uNozinti akalibhekanga futhi nepali labo Mahleke Bulala ukubhekelela leyo ndoda futhi shake my soul, shake my soul, shake my soul. Tell me go see Lord. akambhekanga ke uNozinti akalibhekanga futhi nepali
bulala uyalala phake loya mntolana lapha phansi angazi noma ispontshi lesiya noma umatrasi ora nje kunomuntu lapha phansi osethe la ngiyalala la alithuba liyavithwa ke lapha ke azokwenze njani alikhipha phakathi ekhishini Kevin De Bruyne. awuthi-ke siboneke lapha-ke leyo mpahla esize ngayo Jacob Brighty. Kevin De Bruyne. iyawusola kodwa-ke ikuphi umqhakazo akuphekelwa phakele lebhola Jacob Brighty. ushalule nangu ushalule shashalulile phela imvesathi uswenka ngejiski insizwa-ke yayingenela i-orlando ihambe-ke iyophuma ngale uyavimba unozinti
ukhokhile own goal at number 6. Jacob Bright. Amo Mahleke Bulala. If the pass is intentional, we say we're going to move up. We're going to be indirect free kick. We're going to be bafuna iphasi kanokusho Samapha-ke ngonya unokugibela itekisi nanku-ke umsebenzi wanda imali ingekho Jacob Bright. Marcelo Baicelula, combina uma love straight, Marcelo Allende. Marcelo, pakete mahoko na mokosonga na skuka. Kaizer Chiefs, sukela ngesikhathi 1996 and 1997. Sebedlala ke 28 opening games zawo lapha ke iliga kulo 28 opening games basanqobe ke 15 games badlala ke ama draw awu8 balahlekelwa ke imidlalo ewu5 iyona ke lapha ke iKaizer Chiefs ukugcina kwabo ke ukunqoba umdlalo wokuqala qha kuyo lapha ke iliga bagcina lapha ke ngesikhathi 2019-2020 bedlala lapha ke iHighlands Park hayi lapha ke u3-2 iyona ke iKaizer Chiefs. It's been a couple of seasons ke benganqobe i-opening game. Icona. Kevin De Bruyne. Falani madoda ningabavuleli umenjani bazosiqeda uthi njengoba nivule nje bazosiqeda Faku Akupekela le bola. Lapha-ke kuGundogan. Jack Grealish. Marcelo Baicelula, combina uma love straight, Marcelo Allende. I like